Bantwana bomoya, asilungiseni isithunywa ke namuhla ke. Ah, silungiseni isithunywa esilimele. Nguwena owaziyo amabango owahambayo, nguwena owaziyo ingqinamba obhekane nazo. Kodwa nje nangabe ulinyalelwe isithunywa, nazi ihlahla laphayana, siyalunga isithunywa. Nazi inamba zami laphayana. Kodwa ungabona ngani ke ukuthi ke na isithunywa sakho silimele? Izinto ezimbalwa nje ngazibhala, ngabala izinto ezimbili. Ekuqala ungaphupha ugibela ibhayisikili, ubona ibhayisikili lakho isiphantsha. Ubone ibhayisikili lakho mhlawumbe kuphela amabhriki, ubone ibhayisikili lakho mhlawumbe ingasashovi kahle or kugobeka irim, ubone ibhayisikili lakho iqhaqhekile ingasekho esimeni esihle. Kungaba uphawu lokho ukuthi isithunywa sakho lakhina sesiyalimala okanye sesilimele. Okunye ke mhlawumbe okwesibili okungenzeka kube uphawu lokuthi isithunywa sakho naku masilimele, ungaphupha amaphoyisa kusukela akusukela nje ungezanga lutho, ungekho ecaleni, afuna ukukuvimba, afuna ukukubopha. Naloko nako okunye okuphawu kokuthi isithunywa silimele. Kuningi engakubala okulimaza isithunywa noma amaphupho noma impawu ethile abangakunikeza zona zokuthi isithunywa sakho silimele, manje kumele usilungise. Kodwa ke nangabe unenkinga enjalo, unamaphupha kanjalo nje afana nalawa engikubalele wona noma kanye lawo okubalele wona, nazi ihlahla laphayana, siyalunga isithunywa. Usuku olulodwa nje uya futhi uyageza laphayana, siyalunga isithunywa. Thokozani.